Sanbanani, welcome back to my channel. Welcome back to any video. Nyabonga kakhulu for coming. Please kindly subscribe, like the video, share the video as well as buka my ears. Thank you so much for 10k subscribers. Guys, ngisaqhubeka ngibonga. Ngiyabonga kakhulu just in case sinabanye abangakafiki ever since we hit that 10k subscribers mark. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Muhle umsebenzi enwenzayo. Thank you very much. Please mangabaka subscribe, continue doing so. Siyakhula siyishine and I wasn't gonna be here without you guys, so ngiyabonga kakhulu. So kule video sokhuluma ngoTebogo Thobejane. uTebogo Thobejane intombazana ke influencer. I think ungumlingisi futhi, and then I think wasebenza ka podcast and chill, kwa actor futhi kaMvango. For those who do not know mhlawumbe uTebogo Thobejane, she's an influencer, she's a businesswoman. And yeah, bekukhona isingane ade naso nabalabo kuthiwa ngo Inomoro Long, Odoromongi. If you know, those are Instagram girls, right? So kodwa yena kwasebenza kaMvango wabe I think wasebenza kaMacG, if I did not lie, ka podcast and chill. Okay, kuningi akwenzayo ke nje intombazana nje enama business. Okay, now idrama ekhona ke kuye kwaba nengozi yemoto. I think ngike ngenza i-video on this channel. Sometimes guys, I've got 3 channels, so ngiyakhohlwa ukuthi i-video ngeke ngayilahlela kuyiphi channel. UTebogo Thobejane ephuma kwi-club yakhe engase Sandton. I think kwakungeyakhe i-club. Wathi mabephuma lapho ke emveni kwedrama yabo nabo Inomoro Long kulwiwa on the internet, kuvulelwa ama restraining orders, ama protection orders, if I can say, ama court case yabo nabo Inomoro Long. Kwakuningi nje lapha kungumsindo wagcina ugirl kunesikhathi agcina thuthele kwela seDubai. Sizwa kuthiwa she's in another country. Sase sizwa ukuthi uphila eDubai, uye wabona ukuthi ngcono azivikele impilo yakhe ayisekho safe ngoba ibi-violent nyana nje umsindo wabo lwana wawukhona, besilwa ngazi bebangani bevulela nama case, you know what I mean. Wathutha ugirl wathi impilo yakhe isengcupheni, sazokusephila kwela seDubai. Wabuya kwela seDubai wathi ayibo, the cost of living that side kuyabiza you guys when it comes to ke imali yaseDubai. So wajika ugirl wabuya. I think kubeni kaTebogo Thobejane kuthiwa wayiphuma ngaseklabhini eSandton lapha ehamba nomngani wakhe. Angazi kwakuwumshayeli wemoto nomngani wakhe naye whatever, mhlawumbe abantu ade besebenza lapha phakathi eklabhini. Kwathi ngo-10 ebusuku bathi mabephuma lapho ke kwaba khona ke abantu ababathela ngenhlamvu, badutshula ke they were aiming at uTebogo Thobejane. Kodwa kwasekulimala umngani wakhe losezwa kuthiwa uhlalile esibhedlela isikhathi eside ngoba uyalimala kakhulu. uTebogo Thobejane akalimalanga no driver, kodwa base baba-checkisha bathola ukuthi ba-right into ekanjalo. Kodwa umngani wakhe uTebogo Thobejane kwathiwa uhlalile esibhedlela namanje ngathi umuntu osasenenkinga after ukudubuleka lokho yantontoni. Okay, I think on my other channel Philip Papras Entertainment ngenzile i-video on a story engisibonile ka-Sunday World, bekhuluma ngokuthi sekuboshwe ubhuti obeyisoka lakhe, something like that. He's a businessman. Kwakhona indawo zabo Prasa lapha ngazi benama-deal nabo Prasa amathenda whatever. Uthe mayiphenywa ngaleso sikhathi loyo bhuti kwasho ukuthi kutholakala ifoni yakhe, and then mabephendla lapha nefonini yakhe bathola ukuthi kune-conversation loyo bhuti loyo ekhuluma nezinkabi ezithumela ukuthi asiyonjani, asiyobulala uTebogo Thobejane allegedly. Kodwa ke kubhaliwe lapha nestory ka-Sunday World. I did that video on my other channel, if you can go and watch it. Kuthiwa ubhuti lwana ubani? Okay, lizoza igama lakhe mhlawumbe ngizolibhala ka screen. Kwathiwa ke ubeyisoka la kaTebogo Thobejane, nguyena obanjwe ukuthi nguye owayenjani wathumela inkabi ukuthi aziyodubula uTebogo Thobejane. Sabuza ukuthi ayibo, ufuna ukubulala ex-girlfriend yakhe for ini? Ngabe mhlambe phela usomabhizinisi na uTebogo Thobejane, mhlambe like business wise khona nje mhlambe kungaboni ngasolinye mathandana wise or whatever. I mean uzungifunela inkabi ngempela ngoba sisazwani, like it's so strange. Kodwa kuzwakala nje ngathi ngubhuti, ngizomfaka on my screen ubhuti wakhona ngimazi nami, but I just found about him on that particular story. Okay, so ngibona besabhalile lana ephepheni kaYisolezwe njengoba ngisenza isitori leso kwesibili because ngale ngisenze in English. Okay, so bathi ke oMvango usathukizanye emva kokusinda ke entululwaneni yezinhlamvu. Remember, yeah, leya moto if mangingathola isithombe sakhona ngasinameka lana babedutshuliwe nje, kodwa ke bashaya ke ama-windscreen and all that. Kodwa kwathi umngani wakhe walimala. So naku ubhuti lana I think kuthiwe Khethi Matlala he's a businessman. Angazi bedila kanjani abo Prasa, into lezi abo Prasa
kodwa uthe mayiphenywa bathola ukuthi kune conversation ekhuluma nenkabi ukuthi aziyoshaya uTebogo Thobejane ngenhlamvu ebathuma ukuthi abamshaye ebusweni nje ukuze angazi abakubo bangamrecognize, something horrible along the lines, you know what I mean. So lana ke uCharles Khuzwayo kaSolezwe uthi yena owayengumlingisi wemvango kweSABC2 uTebogo Thobejane usehambe ethukiza nje namanje emva kwesigameko esamshiya eqaqanjelwe enhlizweni nasemoyeni yize engageqanga kamagula ngokuthi kwenzakani, kodwa uTebogo wayenguBelinda kumvango ubhobo kokuqala ezinkundleni zokuxhumana emva kokuba owayeyisoka kuVusimuzi Kate Matlala evele kafishane enkantolo yemantshi yase-Alexandra kuleli sonto mayelana nalesi sehlakalo esamshiya ethuthumela. So Matlala ke una 49, uTebogo Thobejane una 37, okay. So uMatlala ubhekene necala ke lokuzama ukubulala nelokwakha itulo lokubulala. Usolwa ngokuzama ukusoconga uTebogo Thobejane ngokubambisana nabanye abasolwa okungumusa Kekana ona 35 noTiego Floyd Mabusela ona 47 nabo ababhekane namacala afanayo nakaMatlala awokubulala okuzama ukubulala. So iSolezwe lithola ukuthi ke ngo-October 2023 uTebogo nabangani bakhe bahlasela emgwaqweni N1 eduze naseSandton maqede imoto ababehamba ngayo yaqhululwa ngentulwane ezinhlamvu. So yize omunye wabangani adubuleka emgogodleni lo bengisho ukuthi kuthiwa walala esibhedlela for very long namanje usanenkinga kuthiwa wadubuleka emgogodleni. uTebogo yena wadubuleka onyaweni nakuba uTebogo elulama kodwa umngani wakhe usabambekile esibhedlela futhi mancane amathuba okuba aphume esakwazi ukuzihambela ngezinyawo. I heard the story about Tebogo Thobejane's friend being in and out of hospital after ku-admit kwesikhathi eside bam-discharge but the friend is still in and out. Engakwazi ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa because they always say a friend who was injured very bad ngenkathi bedubuleka. So madubuleka emgogodleni kusho ukuthi ke usengaphuma mhlambe ehleli ku-wheelchair whatever it is, ngeze ukuthi isimo sakhe sibi kakhulu, which is so sad. Okay, leso sikhathi yesh inkosi yami uhamba nomngane nje uyadubuleka ngoba kuba kudingwa umngane, you know what I mean. Angazi if umngane ngempela u just a colleague or whatever. Kuze kube yimanje ke ayikazi wimbangela ngokwenza umsolo wafuna ukuqeda ngoTebogo because estoryini lesana bathi bashilo ukuthi he is an ex-boyfriend. He's a boyfriend or ex-boyfriend, something like that. So angazi kumalana nokuhlukana or kumayelana nani. Asazi uTebogo ungusa abantu bakuleli kuba basiqonde isimo akusona yena nomndeni wakhe njengoba ke wesazama ukuphola ezinhlungwini ke abasala nazo uthi namanje basaqaqanjelwa inhliziyo nezilonda zisabhibha. So lolu hambo alulula neze njengoba ke nobulungiswa bungakenzeki. Ngikholwa ukuthi kumqokwa ukuyekela umthetho usebenze. Kunoma ubani ofuna incazelo ngokwenzeka istatimende esisemthethweni sophike lwezokushushisa kwezolonke sikhona futhi sichaza wonke amaqiniso ngokwenzeka ngalo osebekwe icala ngokusemthethweni with the boyfriend. uTebogo uthi abukho ubuhlungu obudlula obokubona abantu ayenabo ngobusuku besigameko, especially the one that is still being hospitalized or in and out of imagine nje cha ngeke. I'm sure uya Philippine uTebogo because babefuna yena and then kwase kulimala omunye umuntu ongenacala. You know, I can only imagine ipain ayifilayo. Shame man. So uthi bekufanele ngibe namandla ukubhekana nemindeni yabo ngiyichazele ngosizi lwami nokuphila nobuhlungu bokuthi bahlukumezeka ngenxa yesimo engangibhekene naso. Nakho akulula into ehlezi ingidlusuku insuku zonke. Uthi akulula ukudlulisa lesi sigameko bese qhubeka nempilo sengathi akwenzekanga lutho kube inhliziyo yakhe isaqaqamba uthi ngiyazama njalo ngosuku kuba nokuthola uxolo nokuvuselela umoya. So ebese bonga imndeni yabagilwa ngokungambambeli amagqubu ngokwenzeka wabonga nabahlale bemeseka njalo imihla yonke. So uMatlala ke ubhuti uMatlala kusagqunywa isitoksini nabanye abasolwa kulindele ukuba babuyele enkantolo ngoMay 30 ukuze bafake isicelo sebail. Like in these cases sometimes ngiyazibuza ukuthi abasuke bekhuluma ngebail yokwenzani bafowethu. Umuntu mebulala noma ezama ukubulala kabayeke indaba yebail ngoba hayi guys, shame poor Tebogo and poor the person who was badly injured. Kwaze kwakuba bafethu. So uTebogo Thobejane uyabona ukuthi ever since bafethu uphila enhlungwini, especially mebona abangani bakhe abalimala because of her ngoba kwakufuneka yena, not because of her but because kwakudingwa yena, you know what I mean. It's so sad bafethu. So yeah, mina angazi isho vala ka comment section. Yamazi uTebogo Thobejane, like the video, subscribe, share. Asibonane kwezayo. Bye.